enemakuvela kuvela uthi kudala ashonile kade eshonile nina ngale ninaye thina siyazi ukuthi uyafunda futhi uyattenda silala wena naye useyakubalekela manje silala naye thina ke okuwesi mina ulala la enhla kwami nje ngalela nje ukubona nje ngoba ngibona ukuthi unayo yonke into lo mntwana loyana akalindi uNSFAS Ncipha bugebengu. Isizwe asiphephe. babukeli ukhula lo kusewuyena lo enimaziyo sinethemba umfana wasemsingi khona la wakamajozi bafowethu ngicela ukuthi nisondele nize kunodaba enginiphathele lona lumnandi luhlukile ngiyathemba ukuthi wonke umuntu uzoba interested kulolu daba esiliphethe namhlanje so ngiphethe usisi la ngihamba naye owasemsinga khona la endaweni kodwa uzosichaza yena ngisacela ukuthi silalele sawubona yebo njani butkhula siyaphila unjani ngiyaphila namhlanje ngiphethe bani ngikhuluma nobani okay shuthi uphethe Wendi wakamaphumulo khona la emsinga endaweni yasemazalweni oh asibonge Wendi yazi ukuthi ngifuna ukuthi isizwe la kune story siphathele sona lapho uzama khona ukuthi ufuna ukubonisa abantu abasha ngento ayibonile emavasithi ingane esafunda eseyikoleni ukuthi kunomngozi kahle kahle obukhona kodwa manje siyathanda ukuthi zazi ingane ngoba ingane sibona seyithanda kakhulu izinto ezobukhazikhazi zithanda izinto ezinhle zithanda imali ngokusheshsha uyabona so manje siyathanda ukuthi bebone ukuthi sometimes vele njengoba kuhlezi kushiya ukuthi bukhona ubungozi obukhona bukhona vele kodwa siyathanda ukuthi bezibonele bona futhi bazi ukuthi bukhona sicela usiphe nje ukuthi wena eze usibhalelile wasitshela udaba lakho noma singalizwanga kahle kodwa siyathanda ukuthi siluzwe nje seliphelele kahle ukuthi mawufika evasithi noma ungakafiki usesisikoleni usazophuma evasithi mawufika evasithi iziphi izinto ofike wayibona awusiphe nje ngokwakho sizwe okay ngiyabonga ithuba butkhula shuthi ngikhule khona endaweni yasemazabeko ngifunda esikoleni khona primary yami ngafunda high school bengumuntu oyithandelayo ukubukela uthisha ukuyibona ewuthisha kusasa oh yeah so ngafunda ke ngaqeda umatric wami kodwa bese ngaqedela kwelinye izwe ngezimithi all right yeah ngahamba ke ngaye varsity mangifike varsity lapha bengifunda eUniversity of Zululand ePangeni oh yeah hayi lapha impilo ke lapha usuku uyiphethe usuku uyibonela wena akekho umzali abantu bayaphila baningi kunemali nokucebe khona yonke into lapha othi ufika nawe uhalele usazi mangafana nalo mangihamba ngale moto hambe ngale moto ofeature wazi ukuthi bafike kanjani bakuthole kanjani yonke lento leyo so wena ufuna ukusilethela ukuthi kuyenzeka uyibone lento leyo kanti indlela ayithola ngayo ayikho right indlela ayithola ngayo and inesiphethe esibi sure shuthi ngithemba ngifika lapha 2020 ngathola irace ngahlala irace sisihlala siba u4 amantombazana sure clear research manisafika nama new student ihlaliswa nga4 emarumini nishare room nishare ikhishi nishare ama bedroom so mangifika lapha ngihlala nezingane nje engingazazi ukuthi ivela phi zonke umunye wayeqhamuke eThekwini umunye eqhamuke eMangosi indawo ngendawo eyikude engingakaze ngivakashe ngisho nzima so lapha kwakunomfundi kwakunentombazana eyilala nje eceleni kwami ngoba amakhono u4 ikhona ubedingapha ngapha wayehlala eceleni kwami lo mntwana loya sahlezi simhalele wayethi efika njenganathi kodwa naye kodwa impilo yakhe yashintsha cwebecwebe yakhazimula wayenama waves ashintshi iPhone sure alala elale dle ayinto akayithandayo thina sizolala ligwinyo lento uNSFAS ongena ukuqala kwenyanga njalo ukuqala kwenyanga yena wayenemali kodwa singazi ukuthi imali athi izinto ayifuna udla yonke into enento esingazi ukuthi uyithatha so yonke into so wawubuka ukuthi uyahalela ukufana naye ubabona abangani bakhe ngoba sihlala la sibona abangani unabo abangani abahlala kwamanye amaresi oh yeah unabo abangani abahlala kwamanye amaresi thina sihlanganise ukuthi nje uvela uniwe ukuthi uzohlala erumini ukuthi endaweni ukuthi
So mangabe sihlala-ke no-attenda kwethu bekuyikhathi engafani sithi senza amakhozi angafani yani besiphambana uthole ukuthi mina ngiyo-attenda uthole ukuthi ngaka-attend uthole ukuthi nabanye bo-attenda yena u-attenda ngesinye isikhathi kodwa into esasinothise ukuthi ungakumbone njalo ekhempasini yo indlela yakhe kwawukuthi ageze agqoke ashintshe aphume nge-main gate yes only to find ukuthi uyibuza ukuthi uyasebenza noma wenzani ngale mali ayi kuhamba isikhathi-ke kushuthi sekuwunyaka olandelayo unyaka olandelayo impilo yakho ayiboni iyaqhubeka ngempela iyaqhubeka kodwa lekho khona evasithi akayekile siyayitshela kushuthi lo mntwana uyaphasa uphinde ukuthi makuletha ama-awadi bephiwe nemali mhlawumbe uhalele uthi hayi kushuthi kumele ngifisa ukufana naye ish hawu kanti nkosi yami angeke wazi impilo-ke lapha evasithi uzofica e-main gate uma ufika nje uzofica kugcwele zonke iy'moto ezinhle labo bantu laba balapha egeyithini akubona ama-lecturer akubona abantu abazokusiza abantu abagaqele zona lezi ngane zamanje yo yes indaba ilapho uzofika nje wena uma ufika kube ngazathi ungacela usiza ngisho ukubona ukuthi uma ngendaweni ukuthi ngiyakuphi uma ngendaweni ukuthi ngiyakuphi kanti abazile ngokuzothini bazobheka lezi ngane kuthiwa ziyafika emavasithi ngoba ayikakazi ish shuthi ziyabuya mosle hayi ziyabuya-ke ziyabuya so mangabe kuqhubeka isikhathi-ke shuthi umngane size simbuze nathi urooms angena umngane urooms ukuthi rooms wena wenza ngani ukuthi sihlezi thina silinde imali eyodwa kodwa wena hlezi umnandi uhleli uthi hayi mina ngisayibheki hayi mina ngisayibheki bafethu ethi umngane hayi khululekani ngizoniplaka bothuni ikhona indlela uzothi ufunda ube wenza imali ubufunda wenza imali kanjani athi ngisebenza online hawu mfethu usebenza kanjani online athi ngizoninikeza ama-links ukuthi ngikhombise ukuthi singena kanjani enze ngathi usikhombisa ama-links ayisilindele ukuthi uzosikhombisa ama-links kuthe makuhamba isikhathi umngane bese ethi ngaphambi kokuthi ngeninika ama-links kuzomele sihambeni siyesontweni hawu sixaxe sekumele kuye esontweni athi yaba ngani yonke leya nto leya sayithola nathi ngaphansi kwaleliya sonto kumele ukuthi ningene esontweni nibone umfundisi umsebenzi nizocela khona sho hayi sibe nalento-ke manje ukuthi pho uzoya nini esontweni athi yena ngizoba nginicelela esontweni bese benifakele iy'mali ukuze nizokwazi ukugibela ngoba ikusuka ekhempasini uye esontweni kuyindawo ethe ukuqhela ithe ukuba i-distance nyana so kwakumele ukuthi ethi kwathi uzosinikeza iy'mali sofakwela iy'mali sihambe siye esontweni so kahle kahle ukuthi lapha esontweni ukuthi ufike kuyadingakala ukuthi ufike ngaphambi kokuthi unikezwe into esh buka phela ngoba naku bakufakela nemali yes uthi khululekani bangani laphana uzothola yonke into oyifunayo sure njengoba ningibona nginayo yonke into futhi kusekuncane lokho ngoba ngisenza unyaka wesibili mina yothi phela i-degree bangani bami ngiyobe ngihamba ngemoto sure wawungeke uhlale ungafisi ukufana naye uyabona ngapho uNSFAS ukungangeni ngoba mfethu uNSFAS uney'nkinga zawo laphana uNSFAS phela 2 months 3 months ukungangeni nje uNSFAS kube ney'nkinga nje zepolitiki yes so mangabe sihamba-ke hayi-ke umngani-ke kushuthi kushaye isikhathi sokuthi kuliwe esontweni umngane kube ngathi uhamba phambili kunathi sivuke sithi masibuke kuyo-attenda umngane akasekhurini kushuthi usehambile simfonele ngoba uthe esontweni pho usuyephi athi ngihambe phambili bangani bekwenzela ukuthi ngibe ngiyokhumbuza umfundisi ukuthi nginabantu abezayo sakwenza ilist kanjani hawu manje mngane sokwenza nje nathi hayi ngizonidirector ngizokutshela benifakela imali bese ngiyanidirector nangampela sahlala salinda yangena imali lapha i-transport ubugibela mhlawumbe ngabo 80 rand ngalesi sikhathi ukusuka ekhempasini kuyaleliya sonto lelanga so zangena imali mangabe ingena imali uxakeke imali engaka akusiyo le mali engabe iyona engabe uthi uyitshela ukuthi kuyesontweni usayi ngena 1.2 sure ngokuya nje ngokugibela ngo-80 rand uyamangala ukuthi usunganikezwa 1.2 bayadinga waqala waba interested msayi kushuthi benza njani phela imali uyayidinga and awucabangi nje ukuthi ngabe khona into erong ngalokho ngabe khona into yokuskenywa nani nanga umuntu ukhona nje akaskenya ubuka ngathi alale nathi mayingena imali kungena ama-message asho ukuthi leyo mali oyitholayo uyithola kusibanibani ufike kanje wasitshela ngangani omunye ku-rooms akethi nayi mina ngisahamba imali ayingenanga yangena koyedwa yes so uma ngabe usuhamba-ke sesiyahamba-ke sekuleliya sonto leya ngahamba sengihamba ngiyi-1 ngoba
uRomza lo munye nalazange phela kwaphefaka angakhona ukuthi aye khona mangabe Mhlawumbe umuntu abamdinga uwe lapha esontweni. imjadi ngikhuluma noRomza Oh yeah. yimi engithe Romza ngiplagi angeke sengikhathele ukudla igwinya Eish. mangabe ngihamba ke sengiyagibela ke ngidirect ukuzogibela emabhasini imoto ezukuthi sizocela ukwehla endaweni ethile Yeah, ne? angempela ngihambe mangifika bengihlangabeze ngingene ngaphakathi esontweni kuyisonto of impela isonto kunesakhiwo laphana khona nabanye abantu kuyakhombisa ukuthi ya khona kuyisonto bayashumayela nanti ipulpiti ngapha kuyakhombisa ukuthi kusasonto of isonto Banemali abantu mawufika lapha phakathi. upaka imoto akekho umuntu waba ngomnyawo ayikho umuntu engamboni ngabona kupaka imoto nje ngobuningi ithezile kanti lesonto ithe ayi ngingene ngaphakathi esontweni ngicela ukubuza usibanibani okuRomza wethu ngizama ukumbuza bangitshele bathi hayi angikwazi ukuthi umbone njengamanje Eish. kodwa ubesisitshelile kangaka ngithi mina bese ngithi wena usibanibani wasibanibani ngivume ngithi yes mina bethu besisitshelile kangaka into esoyicela kuwe socela ukuza ukuthi yini elethe kuleli sonto Eish. Sekumele uchaze. sekumele ngichaze ke manje ukuthi hayi cha ngizocela nami izibusiso mina ngazi ukuthi phela isibusiso Hey, eish. ngizocela izibusiso la ngapha Khathele ukuhlupheka. ngiyabona umngane ngathi izinto zakhe ziyavulela Yeah. kodwa ngazi ukuthi iphila kanjani ayikho bengiyaleleke ngiyalele umfundisi ukuthi into yokuqala kuzomela uthembe kunendawo lesithembela kuyona ngithi mina sort of ngathi uJesu nami bathembela kuJesu ukuthi kunomuntu nje okumele uthembele kuyena yes hayi ngivume ngithi hayi kulungile base bathi bona ikuphi pho wena oyifisela khona ongafisa ukukuthanda nje into zonke la ekhaya ungaba usomabhizinisi ungaba umuntu onemali onamathenda ungaba umuntu onemali nje Alright nje impilo wonke lokho okufunayo sizokwenzela sizokhulekela ukuthi kwenzeke angiqale ke manje ngisho ngithi shithi ziyakhipha Bone ikhaya lishinga manje. Semthayo. ngithi ngibone lento teaching isisemumva ngithi hawu yokuba uthisha ngiyoba uthisha yini ngoba yikho phela imlinga kangaze ngibe uthisha ngiyoqeda nini la ngiphile Amabhizinisi. ngifuna ukuba usomabhizinisi mase ngisebenza imali ingene every day ngivele ngisho ngithi into engingayithanda ukuthi ngibe usomabhizinisi beqale bangibuze liphi ibhizinisi olithandayo qale-ke manje ngidideka angazi amabhizinisi uthi maphi bese ngibuza khona ukuthi mina ninamaphi amabhizinisi bathi bona ingcebo yethu isemkhathini Sure. qala ngadideka ingcebo isemkhathini bathi uzophila emhlabeni ube nayo yonke into kodwa konke lokhu uzokuthole usemkhathini Yo. ngahamba ngaqala ngadideka manje konke kuzobe bathi yes kuzokwenzeka emhlabeni yonke imali onayo kodwa uzokuthola la ngaqala ke manje ngaba nokucabanga ukuthi mhlawumbe abeke benginike ithuba ngizobuye ngicabange ngenze njani kodwa umngane ngiyambona ukuthi uright mosayike akukho ukuthi akukho la kagula khona akukho la ehla khona emzimbeni akukho ayikho into esolisayo ukuthi lapho ikubi ngobe la ngaphakathi nami ngihayiziswa yilokho ukuthi uyaphila nje uright kunani mangizosebenza nami kodwa khona ngibe nento la esemhlabeni ngizobona abantu bonke ukuthi imali nginayo yonke into engiyenzayo bengase ziyakhanya izinto zami ayibe ngivumeleke bese kuba ukuthi bese ngibacela ukuthi ngoba umngane akakabikho ngizocela ukuthi ngibuye naye ngesonto elizayo ukuze ngizokuba uyena ozongichazela bengangichazelanga ukuthi kusetshenzwa kanjani sengididekile manje ukuthi angixoxelanga ukuthi kusetshenzwa kanjani hayi kuba ngazathi bayangivumela-ke usonto makusonto laphana kuculwa amaculo ngase bacula ngathi khona amashangana khona besuku kuyahlangana kahle abaculi nje ukuze ngipostoli icula just kuwukuthi lokuthi hayi ngiqala kanjani abantu labo bacula kanjani and mabathandaza bathandaza lokhu ukuthi gagabshe yonke lento leyo kubiza ama language yabo lokubiza amalimi lapho kwenza ke lapha uma sekuthandaza babethi mabethandaza bathandaza bebhekile abacimezi umuntu usuke ebhekile kodwa usumbona ukuthi lento akayisho uyayimini emehlweni akhe akabuki wena uyizwa la ngaphakathi akakubuki wena ubuka lento akayisho ngathi uyayibona ukuthi uyithini ngalowo mzuzu mina ngi-understand ngisho ilanguage abayishoyo lapha abantu baphumelele nje babela njengoba bela abanemali ba-right indlela abaswenke ngayo ayikho i-uniform yokuthi kunejoyini ukotiwe ayikho ijoyini
Kuhliwe iqhoks, osisi bakhona bafaka iqhoks. Umngane awumboni khona la esontweni. Umngane inkinga ngimboni. Mhlawumbe ngabe ngachuza nami ngakhetha abantu bangangiboni umngane. So mangabe sekhanjwa ke ngijike kanjalo ngokuthi ngithi ngizobuya ngesonto elizayo sekukhona umngane. Ngizama ukuthi umngane angichazele kahle ngoba manje angikakazi ukuthi liphi ibhizinisi ade ngifuna ukulenza. Mina bengizazi ukuthi ngizoba uthisha nje kwaphela. So mangabe sesijika ke sesiphindele ke sijikeke. Mangifika lapha erumini lethu ngifika ngididekile umngane futhi akakafiki. Sure. Akekho umngane lapha. Ngixangeke. Rooms nike nambona usibanibani bethi bona namhlanje akaze kuyilokho ehamba ikuseni. Qale nje usangumngane. Ngimfonele umngane phansi kumngane. Sibambezeleke samhoye umngane. Khona la de siyolanda khona abanye abantu. Ade sicela ukufisa. Ngithe mangifika esontweni ngafike ngintroduce ngabe ngikukhulumela saze sadlula. Yeah. Mngani buya ke phela uzongichazela ngile mina esontweni ethi ayikhululeka kakhulu. Shuthi emva kwalapho sase sigejana njalo nomngane. Mangabe ngiyo-attenda uthola yena useshintsha nendawo sengathi akahlali nathi. Sengathi akasahlali nathi mangabe siyo-attenda uzofika apheke adle aqeda ngalala. Awusasithola isikhathi sokuxoxa. Angisasithola isikhathi sokuxoxa naye. Ngiqale ke manje lento le. Umngane ngathi khona into engekho right. Ngibuze kwabafunda naye ngoba benza naye ikhozi yedwa. Usibani nimgcineni ne-attend kuthiwa akasa-attend lo. Asimboni. Aka-attend. Ngithi aka-attend bese ndawo aka-attend hlezi simbona nje hlezi lokana. Wenzani? Ngiqale ukuthi umngane pho uphasa kanjani? Ngoba mina ngazi ukuthi kushuthi umuntu ophasayo phela lo owenza nje. Umuntu ophasayo kanti umuntu ongakazi nje a-attend vele kwasekuqaleni. Kwasekuqaleni. Ish. Yo. Iningi lento. Iningi. So mangabe kuhamba isikhathi ke umngane ugcine ngaseze rest yethu engasihlali nathi kuze kube kubabali kuze kubalwe iqhubwe. Nama ngisaphindeli ke sontweni. Sengiyasaba ukuphindela umngane ngasayi. Senginalento yokuthi kungani umngane angibalekile noma ngathanda mhlawumbe ngalento le noma wayenqena ukusho ukuthi hayi wenda akusini indlela esenza ngayo le. Senginaleyo nto leyo ukuyibuza ukuthi wayumngane mangiphinda ngasemakhaya mangabe ngithi ngiyabuza nje nakwabanye ngoba naye sasingaqheleli sasigibele iteksi yodwa kusuka empangeni semakhaya. Mangibuza ukuthi hayibo usibani ubuyile njengoba sibuyile. Thi usibani washo. Hayibo. Hayi ngiqale ke manje ngithuka. Ngithi ngiyabuza bathina abadala bangasekhaya usibani akabuya ngeva sithi akekho kuthiwa hayibo ngane yami usibani usasho. Yo washona. Mina umuntu engimshiye emumva nithi washona kuthiwa washona and washona ngendlela yokuthi abakuba bakwazana ukuthola. Ngaqala ke manje ngabona ukuthi umngane ubephila lento ekuthiwa i-satanism into enjalo akathunyiwe kodwa uyabonakala ukhona. And akahlali nabantu isikhathi eside mawuthi uyacabanga lo muntu beke ngasalala ngasini. Enamakuvela ukuthi kudala ashonile. Kade eshonile. Nina ngale ninaye. Thina siyazi ukuthi uyafunda futhi uyattenda silala naye. Wena useyakubalekela manje. Silala naye thina ke okuwes. Mina ulala la enhla kwami nje. Ngalela nje ukubona nje ngoba ngibona ukuthi unayo yonke into lo mntwana loyana. Akalindi uNSFAS. And futhi kwakungazathi akanawo uNSFAS kodwa imali weyinayo. Aqala ke ngathuka ke nami ngoba ngibaxoxela nami ekhaya ukuthi kokwenzeka into enje. So wonke umuntu wathuka lapha. Kwaba sekuba isifundo nalini lokho okwenzeka kuRooms ukuthi sometimes ungayihaleli impilo yomuntu. Ngoba ekugcineni awazi ukuthi ufike kanjani, awazi ukuthi yonke lento uyithole kanjani. Sure. So nje engingakusho ukuthi ngaxwayisa nabanye abantu ukuthi nezinye izingane ezisakhula. Ukuthi mangabe usuka uhamba mangabe ufunda nje uqala yazi ukuthi yini oyizele. Ungaphumi elayinini wento oyizele. Ngoba kube nami ngabuka angazi nami ukuthi yini eyangilekelela ukuthi ngize ngikwazi ukuphunyuka kumngane. Yeah. Ngoba nami ngase ngiyazazi ukuthi yini engizele nje ngiyayazi ikhozi yami kodwa ngenxa yokubukela kuyena sengibone ngazathi isikude yami izothatha isikhathi. Nayi impilo. Nansi impilo. Nansi impilo engiyibone lapha ngaphandle. Khazi. Ungaqala engingakusho nje ukuthi
ngixwayise bonke abantwana abasakhula ukuthi ungaphumi elayinini wento oyifisayo. Ifisayo, yeah. Isifiso sakho suke nasekhaya akube isifiso sakho nalapho uyakhona. Into edinga iyalinda. Into ayidinga iyalina. Okuhle kuza kwabalindayo. Kuhlale kushiwo kuthiwa kuhle kuzwa kwabalindayo. Ngoba mawufika lapha eVarsity uzofica abantu abahlukene, uzofica abantu abaphila izimpilo ezahlukene. Laphana ngoba ngisho kunabantu abaningi abanazinto eziningi. Khona abantu abathwala ngazi ingane zesikole. Sure. Khona isatanism lapha. Khona yonke into ongasuyicabanga. Nama-bless akhona lapha phakathi. Khona ama-bless lapha. Uxake ukuthi lo muntu ngoba emdala kangaka kumele ngabe ushadile unemuzi wakho right. Bayabhuka amahotela. Babhuka nama-student uthola umuntu usenenkinga mhlawumbe useyagula esikhathini esilandelayo useyagula only to find ukuthi kwakusetshenziswa yena ukuze kube nesithwalo esithile. So into zami ukusichazela yona ukuthi bakhona abantu abasuka emakhaya beyikoleni bengabuyi. Yebo bakhona. Behambe bephila bengabuyi. Bakhona futhi into eyenzakalayo uyahamba uphila uqeda ungabuyi lapha. Ngezimo ezahlukeneke. Kodwa okukhulu kakhulu engathi singayeka ukuthanda imali. Singayeka ukuthanda izinto. Singayeka ukubukela ebantwini asebe nezinto singazi ukuthi bayithathile. Wenze lokho okufisayo. Wenze lokho wasuka ekhaya wazi ukuthi ngizokwenza. Uzohamba uzobuya ke lapha. Uzohamba uzobuya ke lapha. Ungakhohlwa into wasuka ekhaya uyizele. Yeah. Lapho uzohamba uzobuya. Eish. Yo, hey, sinzima istory. Hayi khona kunzima. So, bafowethu, hayi ngabona udaba osiphathelele lona namhlanje. Angazi ukuthi ngithini kodwa ngiyathemba ukuthi bakhona abantu abafikayo emaVarsity njengamanje. Bakhona futhi abafunda amabanga ukuthi bazoya ngonyaka ozayo. So, isifiso esikhulu lesi besifisa ukuthi ngathi lenkulumo ngasondela ngisho umzali, kusondele umfundi, kusondele umuntu omncane ezoyizwa kahle ngoba hayi thina asazi sikhuluma yabo ngeke sikusho okuningi kodwa asisho ukuthi iboneni lento ngoba ima ungayibona ngiboni asihalela ukubona abantu bephelela endleleni but siyafisa ukuthi abantu bephumelele ikusasa labo liye phambili. So that's why sithi lezi indaba ezifana nalezi anizweleni nizona nizibukeleni. Uma ngabe umfundi or umntwana omncane eyibona le video ayithathe asondeze uma wakhe beyibuke, omunye asondeze umngani wakhe nomunye nenze sho ukuthi niyayibukisana ngoba nginesho ukuthi bakhona abanye abazoyibona beyibona into lento ukuthi basake bayibona, abanye baphakathi but ithuba lisekhona usengaphumi. Siyacela bafowethu ukuthi asike sithembeni sithande ngaso sonke isikhathi izwe lonke leli liphethwe yithi thina abantwana basebancane abasakhula ezikoleni. Cela sinibambisane. Siyabonga udaba esithole namhlanje, isifundo nje esikhulu engizizwile sithi okuhle kuza kwabalindayo. Siyabonga kakhulu sisi wena. Ngiyabonga nami uthulithuli. Ngithemba ukuthi umuntu omusha, umuntu omncane osenesifiso sokuthi impilo yakhe iqhubekele phambili ukwazi ukulekelela iSouth Africa. Njengoba nibasha nibashela iSouth Africa yekusasa lethu. So ukuzethemba kubalekile, nokuzazi ukuthi ufunani kubalekile, nokuyimisela uyeke ukuthanda izinto umuntu omusha, impilo yakhe izoba right. Siyabonga. Sibonga kakhulu. Babukele emakhaya, sithemba ukuthi nonke nibonile nizwile, ongazwanga ngazi ukuthi kupha kafuna ukubuzwa. Yazi namhlanje nami kwamina ngithukile. Yabo ngiyathanda ukuthi ngathi ngibengakhuluma kodwa ngithuke kakhulu kodwa ngiyafisa ukuthi umzali nomzali, ingane nengane ayithathe lento le ibhekisise. Nenze sure ukuthi bazali emakhaya niyaqinisa ukuthi nifundise izingane zenu nitshele iqiniso ngendlela ekuyiyona, niziphe lokho eninakho, nifundise lokho eninakho. So ngiyathemba ukuthi lokhu kuzokwenzeka kakhulu kubantu abasha bazosondela ngoba siyathanda isizwe sesibhekise kakhulu kini nisebasha. Siyathemba ukuthi sizobonana, siyathemba ukuthi sizobambisana, siyathemba sizoba ndawonye, siphinde futhi nenze sure ukuthi anikhohlwa njalo ukuthi niyachofoza iphathini leli loku subscriber, nenze sure ukuthi niyasilandela ngoba udaba nodaba oluthi alithinta abantu abasha sonilethela lona. Sithemba ukuthi sizobonana futhi nangokuzayo.